Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uqhemeke udume lwengozi umndeni wenkakha yomlingisi umncedisi Boldwin Shabango esikhathi kushona ilungu lalomndeni ngokukhulu ukuzuma obekulindeleke okuba leyoqala ukulingisa kumdlalo uZalo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lana lokho le video. Mangoqala sijonele likhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandando. Mawuthanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ushone ngokukhulu ukuzuma umlingisi obekulindeleke kubavuke ngakusasa ayoqala ukuqopha kuZalo. Indima izokulingisa seyiphinde yaqhameka udume lwengozi ngokudlula emhlabeni kwengwazi ebesejoyine uZalo umncedisi Boldwin Shabango. Ngokusho kwestatement somndeni esesisabalele esikhundleni zokuxhumana sibe ukuthi umndeni udlule ekhaya kubo eMpumalanga namuhla ngolokhu ekhale njalo ngesifuba esibhlungu bese shona namuhla esitatha kuzo. Umndeni uthe uyabonga kakhulu ngemiyalezo kanye namazwi endodozo. Uyacela ukuba unikwe ithuba elanele ukubukwazi ukuzilela othandiweyo babo ngezizotha kanye nangenhlonipho. Izinhlelo zenkonzo esikhumbuzo namalungiselelo omncwabo kuzomenyezelwa khona amaduze. Omunye woza kwabo baShabanga ke asebenza nabo esadlandlamvana uthe udumale kakhulu ezwa lezi ndaba zokudlula kuka umncedisi. Umchaze njengomuntu obeyiciko futhi enza ezibukwayo uma enza umsebenzi wakhe. Uthe bekufanele aqala ukuqopha kuZalo ngakusasa sibe esesidumala kakhulu uma kwenzeka lokho. Bekulindele nokubathathe uhambo oluya eEurope ngomdlalo weshashalazo othi The Head and the Lord ubuzoba ngoNovember. Uthe angazi ukuthi ngathini kodwa ngiphatheke kabi ngendlela emangalisayo. Sengathi nomoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa mina ukwazi ukubhala kweni khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.